Indigenous knowledge systems is when you understand what is at your disposal, and of course you use that for your own benefit. Did you know how valuable your urine is? Christians find olive oil beneficial. They use it to keep the devil at bay. They sprinkle it at church and in their yards, in their rooms, and everywhere else. Right, our forefathers used urine for the same purpose. What do? Wake up in the morning, pee, take the urine, sprinkle it all over the yard, all over the house, and wherever your spirit leaded. Sanibonani balingani mabhungu na matshishi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namuhla ilanga elibalulekile kimina ngoba ngifuna ukuba senze engicabanga ukuthi kuyabahlula abafundi kanti kulula ngendlela eyisimanga. Lokho yimifanekisomqondo, that is the imagery in English. Bakithi iyini imifanekisomqondo? Leli gama leli okokuqala lakhiwa amagama amabili. Igama lokuqala lithi umfanekiso, imifanekiso, depending on ubunye nobuningi. Elesibili lithi umqondo. Ngakho-ke kuba nomfanekiso noma isithombe esakhekayo engqondweni yomuntu uma imbongi ikhuluma ngokuthile, noma singathi uma imbongi isebenzisa igama elithile. Zimbili izinhlobo zemifanekisomqondo. Sithola izinzwa ezinhlanu kanye nezithombe magama. Mhlawumbe umbuzo esingazibuza wona yilona olandelayo. Kungani sithi izinzwa eziyisihlanu? Yingoba lezi zinzwa zithinta imizwa yethu emihlanu. Umuzwa wokubona, bese sithi lowo mfanekisomqondo obonakalayo. Umuzwa wokuzwa, bese sithi lowo mfanekisomqondo ozwakalayo noma olalelwayo. Umuzwa wokuthinta, bese sithi lowo mfanekisomqondo othintekayo. Umuzwa wokuhogela, bese sithi lowo mfanekisomqondo ohogelekayo. Umuzwa wokunambitha, bese sithi lowo mfanekisomqondo onambithekayo. Izithombe magama zine. Lezo yizifenqo ezilandelayo: isifaniso, isingathekiso, isihlonipho kanye nesenza samuntu. Ake senze inkondlo engake ngayisebenzisa eminyakeni emibili edlule. Yayinesihlobo esithi Laba bantu bayahlupheka. Ibinza lokuqala, laba bantu bayahlupheka. Kwasho inyoni ihlezi phezu kwejele. Ngibabona besebenza kanzima. Bemelwe ngemikhonto nezibhamu. Impela laba bantu bayahlupheka. Sikuphawulayo umugqa wokuqala, isihloko kanye nomugqa wesine iyefana. Kulokhu kokuthathu sibona amagama amathathu athi laba bantu bayahlupheka. Igama elithi laba ligqamisa isabizwana sokukhomba. Kusho ukuthi la ngibona umunwe ngengqondo yami wembongi ibakhomba duze labantu abahluphekayo. Ngoba ngibona umunwe engqondweni ukhomba abantu abahluphekayo,
Lowo ngumfanekisomqondo obonakalayo. Uyini-ke manje umfanekisomqondo obonakalayo? Ukwakheka kwesithombe kube sengathi nginamehlo engqondweni yami ngoba ngiyayibona imbongi ibakhomba laba bantu. Igama lesibili kulo mugqa lithi abantu. Abantu uyababona, abantu uyabathinta. Ngakho-ke la bengingathi kunemfanekisomqondo emibili ngoba kwakheka iy'thombe ezimbili. Kwakheka isithombe engqondweni yami kube ngathi nginamehlo ngiyababona laba bantu. Kuphinde kwakheke isithombe engqondweni yami kube ngathi nginezandla ngingabathinta laba bantu. Khumbula-ke mfundi, khumbula thisha, igama elithi bayahlupheka have got nothing to do with imfanekisomqondo, kodwa lithinta ukukhethwa kwamagama. Fanele ukuthi umfundi alichaze ukuthi lisho ukuthini, kungani imbongi ikhethe lelo gama. Asindluleni. Umugqa wesibili. Kwasho inyoni ihlezi phezu kwejele. Igama elithi kwasho lingumfanekisomqondo ozwakalayo noma olalelwayo. Phela uma sithi kwasho sisho ukuthi izinyoni zakhuluma, kwabakhona umuntu ozwayo. Ngakho-ke kwakheka isithombe engqondweni kube sengathi nginezindlebe engqondweni yami. Balingani bami nani bafundi, ngiyathemba niyasibona isifenqo isenza samuntu. Inyoni inikezwe izimpawu zomuntu ophilayo. Asindluleni. Okubalulekile ngifuna ukukhuluma ngako namhlanje imifanekisomqondo kuphela, hhayi izithombe magama. Igama lesibili kulo mugqa lithi inyoni. Inyoni iyadliwa. Inyoni siyayibamba, siyayithinta. Inyoni siyayibona. Ngakho-ke kuleli gama ngibona imfanekisomqondo emithathu: othintekayo, obonakalayo, onambithekayo. Ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi kwakheka izithombe, imifanekiso emithathu engqondweni yami. Kwakheka umfanekiso owenza ngathi mina nginamehlo engqondweni. Kwakheke umfanekiso owenza ngathi mina nginezandla engqondweni. Kwakheke umfanekiso owenza ngathi nginolimi engqondweni. Kwakheke umfanekiso kube sengathi nginamehlo engqondweni. Nomfanekiso kube sengathi nginezindlebe. Ngakho-ke kuba ngathi nginendlebe engqondweni yami ezokuzwa umsindo. Igama lesithathu elingumfanekisomqondo ileli elithi kwejele. Ijele liyabonakala. Kuba sengathi la nginamehlo engqondweni yami okulibona leli jele. Umugqa wesithathu. Ngibabona besebenza kanzima. Igama elingumfanekisomqondo la kulo mugqa linye ileli elithi ngibabona. Lawa amanye amagama asethinta ukukhethwa kwamagama. Leli gama elithi ngibabona lakha isithombe engqondweni yami kube sengathi nginamehlo ngiyababona. Ngempela laba bantu bayahlupheka. Lo mugqa lo umugqa wesine. Igama elithi ngempela lingena ngaphansi kokukhethwa kwamagama. Lawa amanye amagama athi laba bantu bayahlupheka sesiwachazile. Ingani bami nani bafundi, sichaza ukuthini la? Sichaza ukuthi umfanekisomqondo obonakalayo wenza ngathi ofundayo unamehlo engqondweni yakhe okubona okuthile. Umfanekisomqondo ozwakalayo
wenza sengathi kuzoba nesithombe engqondweni, njengoba lo muntu ofundayo enendlebe engqondweni yokuzwa umsindo othile. Umfanekisomqondo ohogelekayo wenza kwakheke isithombe engqondweni kube sengathi umuntu unempumulo noma unekhala khona le engqondweni lokunuka into ethile noma lokuhogela into ethile. Umfanekisomqondo othintekayo wakha isithombe engqondweni kube sengathi lo ofundayo unesandla esizothinta okuthile. Umfanekisomqondo onambithekayo wakha isithombe engqondweni kube sengathi ofundayo unolimi uzokwazi ukunambitha okuthile. Ngiyabonga. Uma ufuna izithombe magama, hamba uyolalela ividiyo emayelana nezifenqo ekhona kuyo yona le channel. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.